Wangithathile wangenza umuntu ebantwini, usangithathile wangenza umuntu ebantwini. Seluphumile usuku ungithanda ngempela. Seluphumile usuku ungithanda ngempela. Seluphumile usuku ungithanda ngempela. Sijabulile izizathu zami, awuyophelela emoyeni wema. Wesijabulile Awu izizathu zami, lona liyophelela emoyeni wema. Babecela abangani bami bethi angimale. Babecela abangani bami bethi angimale. Sijabulile awu izizathu zami, luyophelela emoyeni wema. Sijabulile awu izizathu zami, luyophelela emoyeni wema. Usangithathile wangenza umuntu ebantwini. Seluphumile usuku ungithanda ngempela. Seluphumile usuku ungithanda ngempela. Seluphumile usuku ungithanda ngempela. Wesijabulile. Uma Phela sizokhula nje. Usandile. Nayi umbrella kuyashisa vele. Nangibona Umamezala. Umamezala. Mezala. Umamezala. Wangizalela. Wangizalela. Iphandela. Umamezala. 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 Sifuna umuntu wethu akalanda kabuye, sifuna umuntu wethu. Anivumi futhi nenza sure. Woza mndeni. Athi umakoti wethu washela siphelele siyavuma. Siyavuma, sithi welele, iwelele, siyavuma. kahle ngithande ukuthi abantu noma behleka ukuthi abantu kodwa ngithande ukuthi sithanda nguwe Yeah. Ngiyalibingelela ethengeni. Sanibonani. Siyami. Navuma ngathi ngikhathele nje. Kwenze njani? Sanibonani. Lo phambi kwenu. Umncanyana nje, angeke ngisho ukuthi ubani kodwa umncanyana. Sizoqala ngokuvula ngomkhuleko. Ugogo uKamazwane. Umthandazo wami Nkosi igcinwe umthandazo wami ihlale umthandazo wami Ngicela ukunibingelela ethendeni, ngibingelela abasemzini nabala ekhaya ogaqa egameni lenkosi, amen. Oh, mina ngingugogo uMazwana, ugogo wayo le ntombi leyo ela emsamo. Ngizoqala ngokubonga nje ngingakakhuleki. Ngibonga abasemzini ngokuthola uNkulunkulu beze bezofika la bephila bephephile bemzimba uhlangane nomphefumulo. Siyabonga nokusifica nathi siphila, sibonga kakhulu. Ngisacela ukukhuleka ke, ngikhulekele ukuvula lo mcimbi walengane egameni likaJesu waseNazaretha. Ntambama nje baba wethu ongcwele, ngiyakhuleka egameni likaJesu, ngithi ungcwele wena, uphakeme, akekho njengawe, futhi ungefaniswe nalutho, ungehlanganiswe nalutho, uwe wedwa inkosi nomsindisi. Namanje ke uNkulunkulu osezulwini, ngiyakhuleka ngithi wena baba wethu ongcwele okwazi ukwenza zonke izinto zenzeke. Namanje baba wethu ongcwele, ngisakhuleka nje ngithi baba wethu ongcwele, ivukile indodana yomuntu, sicela baba Nkosi ivuke nawo wonke umuntu. Baba wethu ongcwele Nkosi, sicela baba wethu onamandla, bese kuthi laba bantwana balapha emsamo wonke umsebenzi wabawenzayo bawubambisana kuze kube sekugcineni. Kumanje njengoba bezokwenza lokhu abazokwenza kuseyisiqalo, akafike esiphethweni. Sicela baba wethu ongcwele uphinde ubabambe Nkosi, baze bafike ekugcineni ulokhu babambile behlangene bemunye. Baba wethu onamandla Nkosi, siyakunxusa-ke namanje egameni likaJesu, wena baba Nkosi owafa wavuka ufela izono zethu, sicela ke baba Nkosi sonke usihlenge ngabanye ngabanye kuze kube phakade, amen. Amen. Nkosi yami, ngesibe mude kakhulu, isikhathi siyashaya. Bengisacela olandelayo ozokwamukela ihambeli, umkhulu kimi, umkhulu baba kaLungelo. Ngithi vukani wabanikazalelo mfazi omnyama nomqhishiyo navuma kanjani kodwa nathi. Ngithi vukani wamatonga lenga mfazi omnyama nomqhishiyo navuma kanjani kodwa nathi. Ngithi khuluma wakadija mfakangobe mfakangobe kanti kanti kuzinto. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Inkosi inibusise. Ngingomncane. Umezi akusiyo wami, ngowawukhokho bethu. Nonke ngoba nila ngaphakathi nemukelekile. Noma sekulate kodwa nemukele. Inkosi izinibusise. Sanibona. Yebo. Inkosi yami ningixolele nje sengikhashise wonke angazi lutho mina. Uyishayile mbhemu, uyishayile mbhemu. Hayi manje ngisanaka phansi dadewethu mawu usibalwane ngimbone. Ngiyaqala nokumbona. Ngizobonga nje. Hawu ngiyabonga hayi ukuthi nje. Cha ngizobonga nje ubuhle engibonayo ekhaya likaBabZuma. Dadewethu. Hayi cha. Siyabonga ukuthi cha kwaButhelezi hayi umsinaza wazali uthanga lwakhe nje lwenaba. Ziyashada ziyaphuma kuphuma ngana wethu umphathe kahle kumkhonyela emzini. Yebo mama. Phathe kahle umkhonyela emzini uyaguqelwa. Umkhonyela emzini usibani mayebuya ngisho ngabuya ngo-11 ungambuzi ukuthi uphumaphi. Ungambuzi. Ungayibuza indoda kuyoze kuthiwe ena ngalokho kuyoze kuthiwa hayi uyathakatha uthakatha. Indoda nje ivalwa nje umlomo kuphela ushaya ukudla phansi kuphela ngisho ngabuya nini uyafudumeza. Uca ngedolo phansi. Kube phutha enhliziyweni usho kube phutha. Usumthopha nje lokubekelele nenyawo. Lothi unentando kade awugaxa isikhwama thina kasigaxa isikhwama eyincane. Baba Geza. Uthela amanzi. Hawu, lutho-ke nje. Size nje ingane kwethu siyabonga mfethu. Sijabule nje kakhulu, sijabule kakhulu, sijabule kakhulu nje ukuthi ningidumile-ke bengazi mina ukuthi nizongibeka kulezi ndawo lezi ngabe ngishintshe ngisiso somphathi. Khona nawe-ke phela kungakuswenza ingane yakwethu phela nawe sengazuthi nawe ubona ukuthi isikhathi phela sokulapha. Indaba zokujaiva emathaveni iphelile-ke. Siyabonga. Besacela isikhulumi sesihlanu esilandelayo okhulumela obhuti umalume ke. Oh, ngibonga ithuba. Ngizobingelela uSibali iy'hambeli zethu namuhla. Oh, umxolisi lo wakaZungu ngizokhulumela usisi wami noKhaya. Oh, hayi umuntu onamahloni angiyena ukhona. Oh, ngiyakubongela kakhulu mntakamama. Ngiyakubongela kakhulu okuhle okwenzile la emzini kababa. Engiyafisa ukuthi ke njengoba usiqalile le ndlela ungayiyeki. Noma kunzima lapho uyakhona le ndlela usiyiqalile uyibambe uyiqine. Ngiyakwethemba ngowakwethu ke wangishiyela ibele ngiyakwazi. Sibari ngiyathemba ukuthi uthola umuntu oright. Ngiyethemba ukuthi ngeke akuhluphe. Hayi ngeke akuhluphe ngoba uyazi ngangamshayi. Hayi ngeke akuhluphe kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Bengisacela isikhulumo esilandelayo ozokhulumela usisi omdala uPhindi besacela sondele. Ngane, sondela bakithi. Balingo. Ngicela ukubingelela ngesilisa mhlibele sinyembezi. Ngizwa ngithukelwe zinyembezi. Sibaru ngiyabonga. Ngiyabonga Sibaru. Noma bekunzima kodwa uthe angeke ngize ngehluleke ngomama wey'ngane zami. Noma bebaphile. Sanibonani. Zobingelela osibali. Ubingelela umphakathi. Naze naba. Sibali. Siyabonga. Sisi wami. Siyakuthanda. Yebo bengingekho lula kodwa nginqobile. Sacela ukuthi ke qhubeke njalo kungami la. Uyiphathe kahle. Ukhethe wena umkwazi ngoba ekuthemba, ekuthanda. Njengoma wey'ngane zakhe. So nawe ngicela ukuthi ungamphoxi. Hayi ke bo aunty uyayithulela kakhulu ngikwazi lokho ukuthi nobe nimsukele. Hayi ngiyabonga. Hawu Nkosi yami, ngikhuluma nje boncane kwathi angikhale nami Nkosi yami. Besisacela ozokhulumela umngani kamkhwenyana ubhuti Thembinkosi. Nkosi yami uGasolo Mzingeli akekho. Owasekhaya. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Noma sesifike selishona nje, kodwa sinjalo ukuthi noma sesifike selishona, into enhle nje, iba yinhle nje kusuka. Mfowethu, siyakubongisa nje kakhulu umsebenzi owenzile. Njengoba bekhala nje kanjena, sonke sesiyabona manje siyaqonda ukuthi kungani bekunzima kanje. Ongazi-ke ukuthi bekunzima kuphi, siyazi thina, sifuna ukujabulisa uSathane thina, simtshele ukuthi ube namandla. Ayi, uSathane akaze ube namandla. Mfowethu, le ndlela osiyiqalile ayikaze ize ibe lula. Ukuthi ngoba obaba bethu mhlambe abanye babefisa ukusitshela ngale ndlela, ayilula. Mangabe usuyiqalile nje kanje, aqhubeke. Sifisa nje ukuthi uNkulunkulu akunike amandla, uqhubekele phambili. Khona lokho ubudoda mfowethu, akubi lula, kuba nzima vele. Impilo yendoda nje ayikaze ize ibe lula, inomlando. Qhubeka mfowethu, siyabonga. Siyabonga bhuti bami. Ushadile. Siyabonga. Besacela ozokhulumela abangani bamakoti, sisibongi. Sukuma bongi bongi, amabongi bongi. Ngiyabingelela. Ngizoqala ngibingelela abasemzini. Bese ngibingelela umphakathi. Siyabonga kakhulu, ngizobonga kuSibari noma ngingasamboni kodwa uyangizwa lapha khona. Ukuthi ngiyabonga Nkosi yami akwenze kumngani wami. Ngiyanicela nawe mngani wami niphathane kahle naye. Ungamphoxi. Niphathane kahle. Ngiyakwethemba ke wena Nkosi yami, ngihlale kakhulu nawe. Imina owazi kangcono futhi. Imina okwazi kangcono. Ingakho kubizwe mina ukuthi angizokhuluma. Ngiqhubeke ngicela ukuthi umphathe kahle Nkosi yami. Ma umphoxile sobe siphoxeke sonke singoZungu. Sonke sobe siphoxekile. Siyabonga kakhulu. Bantu basemzini Nkosi yami sisakhona asikathathwa. Sisakhona Nkosi yami. Niphinde nibuye nibuyele thina futhi siyanicela. Siyabonga. Sizibuyisa ngafika umuntu nje angixoxele umuntu wakho nje sizibuyisa ngafika umuntu nje angixoxele ubudlelwane bakho usezibuyisa usezibuyisa umuntu axoxela umuntu wakho usezibuyisa usezibuyisa umuntu axoxela umuntu wakho usezibuyisa usezibuyisa umuntu axoxela umuntu wakho usezibuyisa uthando olwabantu ababili nesithathu usezibuyisa uthando olwabantu ababili nesithathu usezibuyisa. Ngizoqala ngokubingelela umndeni wakwaZulu, ngibingelele umndeni wakwaDube. Check your mic. Ngizoqala ngokubingelela umndeni wakwaZungu, ngibingelela umndeni wakaButhelezi, ekhaya komama kaButhelezi. Bese ngizobingelela umndeni wakwaNdwandwe, ekhaya kwababa abantu abami kwaNdwandwe. Bese ngokukhethekile ngizobingelelwa okwazi. Bese ngiyanibingelela nonke ngaphakathi ethandeni, sanibonani. Ngizoyibongela la kumnyeni wami. Ngiyabonga mnyeni wami. Noma bekunzima sithi siyayiqala le ndlela. But ngoNkulunkulu emuhle sinqobile. Kuningi ngokwenzakalile siqalile sihlela lo mcimbi. But sinqobile nje. Okukhulu nje sibongayo ukuthi sinqobile. Ngizobonga kakhulu futhi kumnyeni wami ukuthi noma zifika ivunguvungu beyifika endleleni kodwa sikwazile ukuthi sinqobe. Ngiyabonga kakhulu ngalokho okwenzile. Ngiyabonga. Ngimfishane ke mina. Ngizoba mfishane futhi. Ngiyabonga mnyeni wami. Imile ngiphethe izimpahla. Sanibonani nonke. Ninjani? Hayi, siyajabula ukuba la. Sibonge ukuthi niyaphila la ekhaya. Thina singabonkwazi. Ngokuzalwa sizalwa kaNdwandwe. Khona la kwaNongoma endaweni yaseMdudu lapho engikhulele khona ke. Kodwa ekhaya kithi kuseThekwini eMlazi. Indawo yaNongoma ngiyithande kakhulu njengoba ngize ngathatha nakhona. Njengoba sengizoba uMr Nkwazi ngokuphelele ey'khathini ezizayo. Ngidele konke ukuze ngifike kulesi sigaba. Ngichitha okuningi ukuze ngifike kulesi sigaba. Ngibonge ney'nyawo zenu ukuthi zingiphelezele ngaze ngazofika La ekhaya sekuhwalele-ke manje, kumnyama. Ngidelile ukuthi ningi-support. Ngibonge kini nonke nomndeni wakaZungu ukuthi ungimukele, ngibe umkhwenyana lapha ekhaya. Ey'khathini ezizayo nina bakwaZungu niyongivakashela kwaMkhwazi, sesiyophothula, ngiyothatha ingane yenu ibe umakoti wami. Siyabonga, kuningi, kuningi kakhulu, kodwa-ke kunesipho engisiphethe, engisiphathele uKhanyo wakwaZungu, umama wey'ngane zami. Isipho sami sigcine sifikile, sibonga. Sacela ukuthi ke ngisikhiphe nisibone. Ngicela ukuthi ngithembise ukuthi ngizoba umkhwenyana wakho wakusasa. Zonke izethembiso hlezi sithembisana zona, ngicela ukuthi namhlanje phinde futhi zivuseleleke, zibe namandla amakhulu. Namhlanje ngiguqile, ngicela ukuthi ngibe engagement. Ngibona wena phela ke usengangitshela nix noma bekhuluma, uyazazi indawo. Nibonile balandeli bami? Nithi nani khethani kwakwazi. Bathathu bakithi, bathathu. 3. Nangomunye ngapha komncane wengane. Eh, phela ngifuna sihambe sonke siye le egagasini. Eh. Ngiyabonga mnyeni wami. Ngiyabonga. Bathi bakhetha uSineke. Sine, ngicabanga ukuthi sihamba nawe seThekwini. Ubani? Kusani? Kusani? Nakusani? Ngiyabonga myeni wami, ngizocela i-hug nje yokubonga. Hawu. Nami-ke bengisiphethe isipho noma sengihambele kuqala, washo yena ukuthi unesipho, nami ngiphethe isipho for yena. Gcekeni. Nasi isipho sami engithengele sona, iwashi. Ngithi nje ngaleli washi lami ngiyabonga, ngibonga kakhulu. Yabo, angazi nokuthi ngithini, kodwa nje okubalulekile ukuthi ngiyabonga. Ngizothi nje ngisemathandweni, uthule bangeke. Ngiyabonga kakhulu Mazulu, ngiyasibona isipho onginike sona. Eyi, lesi sipho sinzima ngoba ayi sinesikhathi, sengibekele izikhathi-ke manje zokuthi ngenze izinto ngesikhathi esifanele. Hhayi, kulungile, uNkulunkulu uhlelile yonke into, asikho isikhathi esingafiki. Siyabonga. Cheers to that. Besacela ukuvala manje. Sicela yena ugogo osivulele ngomkhuleko azosivalela.